We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umyeni wami ufuna ukuthwala ngengane yethu. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngikhuliswe ugogo nomkhulu abazala ubaba. Ugogo nomkhulu babefana nabazali bami. Bangikhulisa kahle kakhulu ngothando. Ngikhulile ke ngafunda isikole. Kuthe lapho sengenza khona ugrade 9. Umkhulu wandlula emhlabeni. Ugogo walimala kakhulu ngokundlula kwamkhulu emhlabeni. Ngoba wagula kakhulu emva kokushona kwakhe umkhulu. Kwandlula nje izinyanga ezimbalwa naye walandela isithandwa sakhe. Ekundluleni kwalezi zithandwa zami ke emhlabeni, impilo yami yavele yaphenduka yaba ngenye into. Bengingakaze ngicabange ukuthi empilweni yami ngiyoke ngilale ngingadlile. Emva kokushona kukagogo, ikhaya lakithi lavele laphenduka uMagidasibhekane. Umuntu nomuntu waphuma ibhodwe lakhe. Ubaba ke wayeshayela amatekisi eGoli. Wayengazingeni nje izinto zasekhaya. Umama ke yena eyakhe angifuni nokuyikhuluma ngoba wayengazi nokuthi unengane. Wayephila nje impilo yakhe. Ngokuphila ke ngaphansi kwalesimo ngaze ngaqala nokujola. Umlisa ke engajola naye wayemdala kimi ngo10 years. Kuthe lapho sengenza khona ugrade 11 ngakhulelwa ingane yakhe lomlisa. Ngenxa yokuthi wayengekho umuntu ozongigadela ingane uma ngisesikoleni, kwakosa ukuthi ngiyeke ke isikole ngihlale phansi ngigade ingane. Ngasiyeka isikole ngiphasele ugrade 12. Angifuni ukuqamba amanga, yaba buhlungu inhliziyo yami. Kodwa ngabuye ngaziduduza ngokuthi kuzoba yinto nje yonyaka owodwa bese emva kwaloko ngiyabuyela esikoleni. Ubaba wengane wayengunogada wasemall. Ngokubona ke ukuthi izindleko ziningi, sase siyabonisana ukuthi kungcono sizohlala naye sinengane. Wayeqhashe iroom ukuze azoba seduze nasemsebenzini wakhe. Yena wayedabuka endaweni ethe ukuqhela nje kakhulu kodwa khona eKZN. Ukube ngangazi kangcono, ngangingeke ngivume ukuyokipita. Ngoba angibange ngisakwazi nokubuyela esikoleni. Kwathi nje kuwo lowo nyaka ngoSeptember, ubaba wengane wangitholela umsebenzi wokushaya itil kwenye yesitolo esidumile la eMzansi esithengisa izimpahla. Vele sasiyidinga imali ngoba le eyakhe kuphela yayingekho enough. Ashabalala kanjalo ke amaphupho ami okubuyela esikoleni. Sahamba ke isikhathi siloku siyibambile nobaba wengane. Sisebenza sonke emall nengane yethu ikhula kahle kakhulu. Angifuni ukuqamba amanga, ubaba wengane yami wayesithanda kakhulu sinengane yakhe, ukuthi nje imali eyayingekho. Kuthe lapho ingane seyino5 years, ubaba wengane waphelelwa umsebenzi. Lokho ke kwasho ukuthi izindleko zasendlini sezibheke mina. Sathi sisabheke lokho, emva kwezinyanga nje ezimbalwa ngakhulelwa futhi. Kusho ukuthi ubaba wengane wabona lapho ukuthi kumele asukumeke njengendoda. Zaphuma izimali zasemsebenzini
nakhona kwakungasiyo imali etheni, kodwa yona yayingconywana, ngoba phela bese anesikhathi eside asebenzela leya khampani. Kwathi nje emva kweviki ziphumile lezi mali, wathi kimi ngaphambi kokuthi ayisebenzise le mali, usacela ukuthi aye ngasekhaya. Kunezinto ezincane nje akafuna ukuyozilungisa. Ngangabi nayo-ke inkinga ngoba phela bengimthemba. Lo muntu soloku ngahlangana naye akaze enze into engingahambisani nayo. Kanti-ke kulokhu angibuzanga elangeni, umuntu uyothwala. Wathatha yonke le mali ephume emsebenzini wayolanda lento enginabungozi. Wanyamalala lo muntu cishe amaviki 2. Nakhona beyingekho into ethi angifonele kubo ngithole ukuthi ukhona ngempela yini. Ngoba ngangimthemba kakhulu futhi nasefonini ngangimthola. Lento yakhe wayilanda khona la eMzansi. Ekubuyeni kwakhe emva kwalamaviki 2, wabuya esengomunye umuntu. Sekasabeka, sekanesinye nje isithunzi. Bengithi mangimtshela ukuthi yazi ndoda usushintshile, ubevele angivale athi ayikho leyo nto, mina ngizibonela izinto zami. Ngathi-ke uma ngimbuza ngemali, wathi angikhululeke izobuya. Wathi uthe makafika kubo wahlangana nenye insizwa akhule nayo befunda bonke. Le nsizwa seyisigwili ngenye indlela eyisimanga. So le nsizwa imfundisile-ke ukuthi imali iyenza kanjani. So naye-ke uthathe leyo mali wayifaka yonke lapho, izobuya seyiphindwe kathathu. Yazi kwaba ngathi ngihanjelwa yingqondo kancane. Ngangizitshela ukuthi lo muntu uthathe yonke le mali wayifaka kuBhanoyi. Ngendlela engahlanya ngayo, ngangithi ngiyamlahla vele. Lapho ngiphusha isisu sengane yesibili. Kusho ukuthi wabona vele ukuthi ngizimisele ngokuhamba, ngoba ngase ngihamba ngibheka indawo engizoqhasha kuyo. Wavele wafonela lo mngani wakhe ukuthi akeze azokhuluma nami. Ngabona ngayo-ke le nsizwa eyisigwili isifika. Yayihamba ngonyanyavu lwezimoto ezimbili, ihamba nonkosikazi wayo nabonogada. Bafika-ke bangihlalisa phansi, bangibonisa ukuthi lento ekhulunywa yilo iyiqiniso. Angikhululeke, imali izobuya. Futhi angeke siphinde sihlupheke, nathi sizoba sezingeni labo kungekudala. Yazi angifuni ukuqamba amanga, ukuthwala kwakusekudeni nemicabango yami. Ngawehlisa-ke umoya, kodwa lo ngamutshela ukuthi kwaze kwaphela u3 months ingabuyi le mali. Ngithatha ingane yami nale eseswini ngiyahamba. Ahamba-ke amalanga, endlini kwakungemnandi nje sidalo. Futhi ngangibona ukuthi ngizoteta kungakafiki isikhathi. Kuthe nje ngelinye ilanga sekuzophela inyanga yesibili. Nami sekuyinyanga yokuthi ngigcine emsebenzini ngizoya ku-maternity leave. Ngathi ngibuya emsebenzini ngathola ubaba wezingane zami ejabule ngenye indlela. Wangitshela ukuthi uthole ithenda
kwenye nje inkampani enkulu. Vele ngoba bekasalinde le mali, wahamba wayorejista ikhampani. Ngoba kwakungemnandi endlini, azangeke ngazi ukuthi seka-aplayela amathenda. Yazi kwakungathi ngiyaphupha mangibona imali engaka bekazoyithola uma sekaqede ukusaplaya lezinto bezifuneka. Kwakungamamiliyoni. Lo mngani wakhe-ke wamnika imali yokuthi ayothenga ivan kanye nalezinto ebezifuneka. Yaqala lapho-ke impilo yethu yokuba yizigwili. Wangenzela futhi iqiniso, wangithengela umuzi wamaphupho ami. Waqede lapho washona ekhaya wayongilobola. Wangenzela indumezulu yomshado wesintu nomhlophe. Umndeni wami-ke lo obowungangazi nokuthi ngikuphi nomhlaba, ngiphila mpiloni, ngisho nabazali bami babuya bonke. Ukukhuluma nje iqiniso, mina vele nginako-ke ukuba yisilinyana. Yazi noma ungangikhuba kangakanani, angikhoni ukubamba amagqubu, ngisheshe ngindlulise. Nansi-ke into umyeni wami bekayenza. Bekuthi njalo ngonyaka ahlabe izinkomo eziningi nje impela, enze indumezulu yomcimbi, athi owokubonga, abize umphakathi uzodla inyama. Lento cishe wayenza iminyaka eyisithupha. Sonke lesikhathi mina angazi lutho ukuthi lo muntu uthwele futhi akukho okusolisayo. Mina ngangijabulele nje ukuthi sinezingane zami sidla izambane likapondo. Ngiphila njengendlovukazi, izingane zami zifunda ezikoleni eziphezulu, zithola yonke into eziyidingayo. Ngoba iqiniso linendlela yalo yokuziveza. Kwathi ngelinye ilanga ebusuku sesilele nomyeni wami. Kwakhala ifoni yakhe. Wavuka wayiphendula, waphuma. Ngezwa ukuthi yilo mngani wakhe lo omfonelayo, ngoba bebabizana ngabo-comrade noma qhawe. Bekazitshela-ke ukuthi ngilele. Kwaba khona nje into engitshelayo ukuthi angivuke ngiyomlalela. Nangempela ngavuka nganyonyoba, wayekhulumela e-ofisini lakhe. Into engayizwa lapha yangithusa kakhulu, ngaze ngamemeza ngathi habe. Kule ngxoxo yabo-ke ngezwa umyeni wami ethi, cha qhawe, mina angeke ngikwazi ukuyenza lento. Phela ngangingatshelwanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kuzofuneka ingane yami. Mina ngatshelwa nje ngezinkomo kuphela. Ngangingamuzwa-ke ukuthi uphendula uthini uqhawe ngale. Wangizwa-ke umyeni wami ukuthi ngisemnyango. Wavala ucingo wagijima weza kimi. Sahamba saya egumbini lethu lokulala. Wafike wangichazela konke ukusuka nokuhlala kwalento yakhe. Wangitshela-ke ukuthi manje lento yakhe seyifuna ingane yethu le yokuqala. Sakhuluma kwaze kwasa emnyango. Ngoba khona la bekumele aye khona futhi bekangeke akwazi ukuphuthelwa yilo mhlangano. Savumelana ngokuthi akahambe sizokhuluma kahle makabuya. Kwaba ukuphuma kwakhe, ngaqoqa izimpahla nje ezimbalwa ezami
nezezingane. Ngangingafuni ukupaka umthwalo omningi ngoba labantu abasebenza endlini babezobona ukuthi siyahamba. Ngakhipha yonke imali ehlala ku-safe, ngabiza i-Uber. Sahamba nezingane zami, ngandlula e-mall, nga-withdrawa imali engangikhona ukuyi-withdrawa ngaleso sikhathi. Ngangingafuni nokuthi kube khona nomkhondo omncane. So ngangingafuni ukusebenzisa amakhadi. Phela lo muntu ngendlela abe senama-connection ngakhona bekazongithola nje ekuseni. Amafoni wethu-ke ngavele ngangena e-Cash Crusaders ngawathengisa, ngathenga amanye. Sabaleka kanjalo-ke nezingane zami. Sekuphele u-6 months akwaziwa ukuthi sikuphi. Izingane zami zihleli azifundi. Le endala ngiyibona nje ebusweni ukuthi seyiyangizonda ngenhliziyo yayo yonke. Ayazi ukuthi silana nje yingoba ngivikela impilo yayo. Angazi ukuthi ngizoqala ngakuphi ngizichazele izingane zami ngale ndaba. Nale mali ebesinayo isiyaphela manje. Angazi nje ukuthi yinto engizoyithini le. Ngoba ngisaba ngisho ukuyofuna umsebenzi. Ngibona ngathi lo muntu uzongithola. Uma nje kwaba khona la ngizoregister khona i-ID yami. Ngiyacela bandla mphakathi wala ekhaya ningibonise ukuthi ngenze njani kulesimo engikuso. Inkosi uma isangigcinile, ngizobhala futhi ngonyaka ozayo ukunazisa ukuthi ngaphelelaphi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.